Nginibingelele la esichaza khona amaphupho. Uma ukuthi umusha kule channel, ngicela ushaye u-subscribe ukuze-ke nangokulandelayo uma ngifaka ividiyo ungaphuthelwa ukuyilalela. Khona buzile mayelana nokuphupha imali. Namhlanje sizokhuluma nje kabanzi ngokuphupha imali. Uma uyibuka ku-TikTok ividiyo, ngicela uthathe inamba kwi-bio, usibhalele ku-WhatsApp, usifollow. Amaphupho ngemali. Uma uphupha ukuthi unemali, lokho kuwuphawu olubi futhi kuphathisa kabi uma-ke uyisebenzisa noma-ke uyilahla, kodwa kuyinhlanhla futhi kusho ukuthuthuka uma-ke uyinikezwa noma uyithola leyo mali ephusheni. Ukuphupha uphiwa imali futhi kuvela ephusheni lakho lapho uyamukela, lokho kusho inhlahla ezayo kuwena uqobo. Uma uphupha uphiwa imali bese kuba khona omunye umuntu eceleni oyithathayo kuwena, lokho kusho ukuthi kunabantu abazama ukukuthakatha kumbe abafuna ukukuthathela isiphiwo sakho noma ukutshontsha izinhlahla onazo. Uma uphupha ukuthi ulanda imali oyikweletile kumuntu, lokho kusho ukuthi kuzoba nokudlulela phambili ey'ntweni oyizamayo empilweni yakho, okumele kenze ukuthi uzame kakhulu. Isho ukuthini imali emaphusheni akho? Ukuphupha imali noma ngithi inkece kuya ngokuthi leyo mali ingabe injani. Uma kuyimali engamaphepha, lokho kusho ishobolo, kodwa-ke uma kuyimali emhlophe kusho inhlahla kuwena. Ukuphupha ngemali ewukheshi, lokho kusho amandla okufeza izinjongo ngenkululeko ephelele. Ungakhetha ukwenza okuthandayo futhi. Inani lemali onayo ephusheni lisebenzisa izifundo zezinombolo ukuchaza okukhethekayo noma-ke ukuzizwa sengathi unamandla. Ukuphupha ngokunikezwa imali ewukheshi kumele amathuba noma izimo ezivumela ukuthi ukwazi ukuzikhethela noma ube namandla obungenawo ngaphambilini. Amaphupho ngokuhola imali. Uma uphupha ukuthi uhola imali eningi, lokho kusho inkathazo, ikakhulukazi uma ungusomabhizinisi. Kungenzeka kube khona okukulahlekelayo maduzane. Ukuphupha ngemali ewuhlweza, ngabe-ke lokho kusho ukuthini? Ukuphupha imali ewuhleza kumele imizwa emihle ngezinto ezizuzwayo empilweni noma-ke uma uphapheme. Ukuzizwa ujabulile ngokuba nokungaphezulu kwalokhu obungenakho ekuqaleni. Ukuqondisa izinkinga, ukuba namandla engeziwe noma inkululeko ezuziwe. Kungamela nemizwa yokuba nenhlanhla. Ukuthola into ngenhlanhla noma-ke ukuqondana ngendlela engajwayelekile empilweni lapho-ke ophaphama khona. Ukuphupha ngemali ewuhlweza enqwabelene kumele imizwa ngawe nokuningi kunalokhu obunakho
ekuqaleni empilweni yakho. Kungaba futhi ukuthi ugcina amasu noma-ke ulindile ukuthola usizo noma ithuba ukwazi ngokubalulekile okubekiwe empilweni yakho. Ukuphupha ngokuqhwabaza imali ewuhleza ngendlela engenandaba kumele ukuzwa kokungabaluleki kwento ozibone uzuza ngayo. Inhlanhla noma okubalulekile ongenendaba nakho. Ukuziphatha ngendlela engenandaba ngento eyinhlanhla kuwena. Ukuphupha ngemali ewuhlweza eyisiliva kumele inhlanhla noma ukuqondana kwezinto. Ungazizwa unenhlanhla ukuba nongaphezu kwalokhu obunakho ngaphambilini, ithuba noma ongalindelekile okuzokulethela amandla noma inkululeko. Ukuphupha ngemali ewuhlweza eyigolide kumele imizwa emihle ngamandla noma amasu okwazi ukuwusebenzisa noma yini mawuthanda. Ukuzibona uthanda into enokubaluleka onayo. Kungaba-ke ukuthanda amathuba atholakalayo kuwena. Ukubona-ke omunye umuntu enemali ewuhlweza igolide kumele wena noma omunye umuntu ojabulela ukubona inkululeko ekuzikhetheleni noma-ke amandla okwenza izinto ozithandayo. Ukuphupha ngokucosha inhlamvu kwemali kungamela imizwa yokwenza imizamo yokufeza amacebo ukuqondisisa noma izinjongo ozicabangile. Okubi nje ukuthi kungasho ukumosha isikhathi ngamacebo ocabanga ukuthi-ke mahle engemahle. Ukuphupha imali ngabe kusho ukuthini ngempilo yakho? Ukuphupha ngemali kungamela amandla okufinyelela izinhloso noma izinjongo zakho. Izinjongo zingaba ezithinta ingqondo, okungokomzwelo noma ukufinyelela lapho okwenzeka khona okuthandayo empilweni yakho uma usuphumelele. Ukwazi ukucabanga, ukuzwa noma ukwenza okuthandayo empilweni. Imali kanti-ke futhi iphinde ikhombise ukuthi ubuwena noma-ke okuthize ngobuwena bakho bunamandla amangakanani. Okubi ukuthi imali ingakhombisa imizwa engemihle empilweni okunzima ukuziqonda noma amathuba angasetshenzisiwe. Ungaze uzizwe sengathi awunawo amandla anele ukwenza okufunayo. Ukuphupha ngokungabi nayo imali kumele imizwa yokuzizwa sengathi awuyilutho, ukungazethembi noma-ke ukuzwa sengathi awunawo amandla okwenza okufunayo. Ukuthola imali kumele-ke ukuqondisisa okukukhulula ezintweni ezimbi nokukunikeza amandla okuba ngumuntu ojabulile noma okwaziyo ukwenza izinto noma ozinakayo. Kunendlela ezithiyo ezisuswa ngayo. Ukuzizwa uthukile ngamathuba amasha. Ukuphupha ngokuwina imali kumele imizwa unenhlanhla.
Amandla noma amasu azuzwe ngenguquko. Ukuphupha ngokutshontsha imali kumele amandla, amasu noma ithuba oluhubayo. Ukurojwa imali kumele izindlela zokucabanga ezingezinhle noma izimo ezehlisa ukuzethemba kwakho. Ukuzizwa ukwazi ukwenza izinto noma ezakhe izinkinga ezingazwakali. Ukunikezwa imali kusho ukuthi kusho ukuqondisisa izindlela zokucabanga ezinhle noma izimo zempilo ezinyusa ukwethembeka kwakho. Kungakhombisa-ke nasezindleleni zokucabanga ezimbi noma-ke ezintshiyo ezinqotshwayo. Ukuphupha ngokunikezwa imali kwabanye abantu kungakhombisa ukusekela kwakho kwezinjongo zabanye abantu. Ukusiza abanye abantu babe namandla kakhulu. Ukuphupha ngokubala imali kumele imizwa yokubuyekeza amandla akho, inkululeko yakho noma ukuzethemba. Kuwukuthola ukuthi-ke unamandla amangakanani ukuthola ukuthi-ke ukushintshisana bekukulungile noma cha. Okubi ukuthi kungakhombisa ukubuyekeza kwamandla akho noma-ke amakhono akho ngendlela owenza ngayo. Uma uphupha abantu ababi ephusheni abanemali, kusho ukwesaba imikhuba noma izimo zempilo ezinzima ezinamandla. Kungakhombisa futhi imikhuba emibi engasalawuleki. Amaphupho ngemali ewuhlweza yethusi. Uma uphupha ukuthi unikezwa noma ake sithi ucosha imali ewuhlweza yethusi, lokho kusho ukuthi-ke kunobunzima obuzayo empilweni yakho maduzane. Mlaleli, njengoba bengishilo ukuthi uma umusha kule chaneli, ngicela ungakulibali-ke ukushaya u-subscribe. Ucele-ke nabaseceleni kwakho ukuthi-ke bezo-subscribe. Kanti-ke makukhona la ungezwanga khona kahle ungabuza kwi-comment. Uma ukuthi unombuzo futhi ungasibuza kwi-comment